Shisho lezo. Hey mom, here. Here way, black and yellow. Here. Here way, black and yellow. Utuyangithanda utuzala ngami halela. Utuyangithanda utuzala ngami halela. Iwe nalalela nene ngivume kodlale wena mina halela. Yonika uthando wena uyaliphula halela. Nhliziyo yami uyayikhephula halela. What's that life was? Iwe nalalela halela. Nene ngivume kodlale wena mina halela. Yonika uthando wena uyaliphula halela. Nhliziyo yami uyayikhephula halela. Ewe nalalela halela. Ngeke ngivume udlala wena mina halela. Lalela thalilalela ngizohala wena. Uthi uyangithanda udlala ngami halela. Uthi uyangithanda udlala ngami halela. Iwe nalalela halela. Ngeke ngivume udlala mina halela. Yonika uthando wena uyaliphula halela. Nhliziyo yami uyayikhephula halela. Ewe nalalela halela. Ngeke ngivume udlala mina halela. Bafowethu niyaphila sanibonani sikhona ukhuthuza lo ibhinqa lase overseas. Umfana omuhle ngamehlo nginamanga. Mama. Yakwazi phela yakwazi. Uzokhuluma qala. Bafutha siyaphila ingane zakwethu nasi certificate sa crawl na i-gold disc laphana ushoda i-certificate se-platinum and then na i-platinum yethu laphana. Bafowethu sikhona ingane zakwethu bafowethu. Manje 7:30 iyaphuma icover yengoma yethu enhle ezophuma. Ngicela ukuthi bafowethu uma usithola isithombe nisishare sona nisposte bafowethu ukuze nabanye abantu abangazi bezobona ukuthi hayi usomkhuthu uzokhipha bafowethu. Niyazi ukuthi silutho ngaphandle kwenu njengoba ngiyithoba nje ngeze kunina bafowethu ngizekini ngoba enina enenza ukuthi umsebenzi wethu ube muhle futhi nini nisinikeze support. Ngizocela nje ukubonga kuwo wonke umuntu ongipha uthando. Ngiphinde ngibonge kuwo wonke umuntu ongihlonipha futhi ohlonipha nomsebenzi wami. Nabasupporter siyabonga kakhulu bafowethu. Sokuyisikhathi sonyaka ekupheleni kwenyaka la sizokhipha khona ingoma esenza sure ukuthi ziyakwazi ukuthi zijabulise abantu. Wosh Putumandla. Ngiyeza lapha emandleni record. Ngiyabonga kakhulu bafowethu nokwini nje isikhathi senu nibe bangaka ku live nizobheka ku live wami bafowethu. Akuningi ke esikhuluma ngakho nje manje esikhuluma ngakho ukuthi nje iyeza icover namhlanje sibone ukuthi obani abagesile ngendlela okuyiyona ukuthi futhi obani abawinayo obani abadliwa njengoba ngangishilo ukuthi ngicela ukuthi umuntu esho ukuthi ngabe kule single le engivezile isound yakhona ubani ngizomfeature. Phinde bafowethu zivile ezibhlungu nathi sinokuzivelela ingozi. Ephephisa kakhulu ukwazi insele sibona ukuthi ulinyalo lemoto siphinde bafana babamgqumeni ababe nengozi bebheke emcimbini kaSaliwa. Bafowethu ngicela sithandazise ngathi uNkulunkulu engaba nathi ujiva zinina siyezabona ukuthi ey'nsukwini ey'ndlule ube nenkinga yengozi kade ebhekane nayo. So bafowethu ingozi zitholakala nje ngoba sisuke esijaheni nabafowethu kuyobona nina nanokusebenza nanokunhlonipha ukuthi masibiziwe emcimbini noma kanjani kumele sifike. Mhlambe bese kuba yijubane ke bese kuphuthunywa bese kuba nalokho kuphazamiseka.
Cha bafowethu ngicela nje ukuthi nihlale nilinde ukuthi ngiposte ngo7:30 and then mangiqeda ukuposta ngo7:30 ngiyobe sengena futhi ku-live nizobe nisibone isithombe nisilike bafowethu ngicela ukuthi nishare kuwona wonke umuntu ukuze nabanye abantu bezobona ukuthi ziyakhala ngoba kuyenza ukuthi mhlambe siposte kube khona kodwa la isithombe singafiki khona even nomuntu esisupport nawe mhlambe ngalowo ma followers akho kuyenzeka ukuthi mhlambe uposte mhlambe nama followers awu5 senyanga ama followers awu5 uposte kanti khona umuntu onama followers awu20 okufollowaye ongafollowayo ubona kuwe ekuthatha leso sithombe leso aphinde siposte nawe kube khona mhlambe ono100 eposte kuze nje moya njalo idingane nansi ingane khuluma nami khuluma de khuluma nami nazo yebo yakuzwa bakulalela nje ngibele manje so bafowethu before uvala nje lo life mhlambe uze singachitha isikhathi bafowethu njengoba besishilo umsebenzi uyeza ikhava iyeza namhlanje izophuma ngicela ukuthi siyithakazisele izobe yinhle kakhulu ufike nibone nomsebenzi esiwenze kuwona muhle futhi nibone ukuthi ubani esimlandile esimfeatureile bafowethu kuyabanda ingane bantu la endlini kuyashisa kuneheater kuyashisa la endlini kuyashisa igodola la endlini kuyashisa kakhulu so ngizonikeza abafowethu mhlambe ithuba abafisa ukukhuluma nami be request ngiba-acceptela nomuntu ofuna ukungibingelela nomuntu ofuna ungibuza uthizeni ebuze hayi ungagcwalisa ebuze amanzi ezulu akekho namhlanje uhlala nomama uza yini ngamaholide akekho umfana wami isikole nje simbambile naye khona nizombona asithathe abantu ukhohlelisa yini manje ukhohlelisa asithathe abantu abafuna ukukhuluma nathi sizwe ukuthi asiqale thibo siqala ngobani khona umgodi khona uThephangu khona umbonene kodwa ngoba siqala ngayo umgodi engazekhale ngathi apho simthathe umuntu omdala ukiphithi se-Cape Town nawe uyafunda isikole simbambile bhuti omdala mne wethu ninjani na siyaphila mntaba bakunjani kuwe hayi akufani futhi kuyancangeka ndoda kuyale uyazi izinqa zesidudla ndoda mfowethu akuphilwe bungane wethu akuphilwe bo sikhala siyakhona nje ama-ambulance mfowethu kodwa-ke sophila siphile ngane wethu kuhamba kahle ngakuwo hayi akufani futhi siyancane impela siyaphila mfowethu lokho ngena ngithi cophe wendoda ngithi iphuma nini kanti ngicabanga ukuthi ngolesihlanu kumele iphume kodwa namhlanje ngizophuma ilokhu nje ngo7 nje manje kuzophuma icover yebo ayiphuma ngane ubonakala nokuthi ubani sesihamba naye kule ngoma kulonyaka ngoba sisabathe siyaqagela isho ukuthi sigeje sonke khona ngiyabona ngathi niyageja phela ngoba ngathi ngize ngisho ukuthi hawu kube nisho lawo wathi nibasho ngempela futhi kube bengifuna ukuyinisa umuntu bengizothi saba ngoba abantu bathi umuntu oyedwa mhlawumbe bawu100 uyabona so nami nje ingakho ngivele ngakhipha le challenge ngoba ngiyacabanga ukuthi kancane ukuthi becabanga lo muntu engicabanga ukuthi uyena ku-featuring kodwa futhi ngezwa ngathi khona into ekhona lapha nosayifihlile hayi khona kunjalo bhuti omdala themba kanjani phela ngoba athi sisebenze ngakho vele ukuyikhandla futhi futhi ayibekezele yomculo oyiphinde ibe nenhlanhla kwesinye isikhathi uthi kuyasebenzeka mhlambe kuphazamiseke kwesinye isikhathi kuyasebenza ngempela thothi uyangabaza amandla amancane uvele nje ukuthi ibhutsha ukuthi na kanjani nawe ungazi yabona kuba inhlanhla angidedela abanye futhi kodwa nje ungaphela amandla mne wethu ungaphela amandla kube sefuthu
ziningi izinto okumele ubhekane nazo nawe uyazi lo mculo lo wawuthatha wazi vele ukuthi unama challenge amaningi manje Kuphilela khona ukuthalapha mfowethu hayi akunakinga futhi siyabonga kakhulu mfowethu. okay mnothi ngiyabonga Ngizobuya nje futhi mase iphumile ePort ngifike ngibuye la ku live ngizwe ukuthi bathina mhlawumbe ngo8:30 kanje. alright mfowethu Okay mfowethu ngiyabonga. sure Yebo mfowethu. Phela ngithi manje kusebusuku vele. Shit man. Oh. Ba umsindo la. Ali kati. Mncane. Yebo qoqasi kuyaphileka lapho. Yebo, kuyaphileka. Right wanginene. Yebo. Ngiyakuzwa ntwana kuhamba kanjani uyaphila? Hayi khamba kahle siyanceda. Siyabonga mawuphila mfana wethu. Hayi besilinde wona umculo sime ngawo. Ya khuleka iyeza ikhava nje manje mfowethu yazi. Ngiyayithanda le ngoma oyikhiphile. Lethi ufuna ngenze njani? Oh ngiyibona le mfowethu. Kuzenye ke manje khuleka mfowethu ungabakwethu mina. Ya sesilinde icover nje icover. Nkamntwana yami ngifisela ukuthi nasesikoleni ngathi ngiyaphasa ngoba nathi nani nisifisela okuhle noma nibancane ngibona. Ya impumelelo phela iqala esikoleni. Ya kunjalo mfowethu noma uyithanda noma ufisa ukufana nathi kodwa nje isikole sona esibalekile. Sikhathele ukuthi abantu besitshela ukuthi mase ngamabhinqa sifundile yabo. Hayi basuke bedelela nje kodwa hayi ukungabanaki nje kufanele sikwenze. Ya mfowethu ngiyaphila choke elincane hayi. Siyabonga kakhulu. Hayi vele-ke emculweni nje kusakuningi osazohlangabezana nako kululeke uqine nje. Ya kufuneka lokho nto lami ngathi uyazi ekunzima kodwa kodwa nje hey akufuneka umuntu othambile kuningi esibhekana nako. Awukhuthuza mfana. Yebo. Hamba kahle. Siyaphila kunjani mfowethu? Hayi, Siyaphila. asirathi bafo. Ngeke hlanga. Mandila nje mina Amehla abomvu namhlanje sibhekile sibukela abanye wathula. Hayi yes ayona. Khona ulwandle unkulu yini? Hayi salizolinda manje mhlambe sekusele 25 minutes ukuthi iphume lo cover salizolinda uzoyibonela wena. Umuntu linde ngempela. Sakubona phela uhleli naye Njengasuku live scout ama minutes asele nje ukuthi sibone. Hayi ya vela siyashaya impela manje. hayi besicela yabo mina nje uma ngifolo wena hayi sekuvaliwe. Hayi khuleka ntwana nami ungasazi ngoza kanjani. Angibuela kuwena nje wena ugibhidi ingezo niyiphethe hayi Siyabonga. Ma Iphindlonje namhlanje awaphethe indlo. Indlondla yami noBhizulu izolo ebusuku bathi basabhethiya ngapha eBlackville. Ngibonile iphethe lapha class lapha. Yebo. akumoye usiningi Kodwa bathuke wezana ukhuthuza ngapha ngishela ukuthi ngizwe nami ngiseThekwini. Angizwa mfowethu. Yeba mfowethu uthi sesigeje saze saqeda nje ukugeja sonke. Lokho sifeaturisha Anobona ukuthi nifake ehlathini anikwazi ukuthi niba u18 o 100 nisho umuntu oyedwa mangathiwa ngonisa umuntu ngiyonisa abantu nakubantu abangaka.
yazi. Uyabona? Eish. Hayi kona kuyenzeka. Yazi uqegela into engavelile. Yebo. Ngoba selokhu ufunisela into ongayazi ukuthi ingaba yiyona straight or kanjani. Hayi kodwa ngoba hayi njengamanje zokusela isikhathi esincane kakhulu ukuthi ngiyidedele lento. Manje nibizwa nini la eMlazi? Awudedele hlangane mfana. Yeah. Awudedele hlangane mfana. Kunjalo. Thethela bafa ulate manje hayi. Hayi kubi. Hayi uhlombe. Oh, so. Ubaba kalula ngakho unomuze. Ubaba kalula Asisiyabala manje. Hayi kusele kancane manje ayizovuma njengekudala. ubaba kalula Usikhonzele ngakho lapho ubhuti omncane lapho lokho engavelile lokho evela uyashonela uyasithela wenzani lo Uyahlupha. Yilo ukuthi uzofuna ukumbona nento yakhe asifuna ukumbona yedwa nje so ufeaturishile lapha phambi kwakho nako umuntu omfeaturish bese ukhuluma sisazi kanjani ukuthi lo muntu lo asazi negama lakhe Hayi ndoda. Yazi manje ezulu. shada yena uthini Udumo lwakhe igama lakhe. Yazi manje ezulu thina. udumo lwakhe Udumo lwakhe igama lakhe. Umkhulu wakhe bethanda le ngoma ethi udumo lwakhe leka Umuzi so hayi ngavela ngametha ngayo ngoba ubaba uyithanda kakhulu le ngoma le. alright ngibona Hayi uzokhula beneyinhlanhla ngempela akumhamba ngegama lo. Mele ushaye umcimbi wakho nawe manje ushaye nje umcimbi wakho Ngiyawushaya ngonyaka odlule kulonyaka lo waphumelela cishe ngogodi bula eSoweto bathi ngonyaka ozayo ngizowenza ube mkhulu kakhulu kodwa futhi khona ngapha eSoweto la eGoli. Oh yeah ezikhali Hayi zithi ukukhala ngoba manje emakhaya into eyinkinga siqhelene kakhulu ngoDisemba kuthola ukuthi abanye abantu bale komnambile abanye bale komuntu uyathanda ukuza umuntu kodwa mayithi yabheka ayikude enquthu yabo so ngapha eGoli sibaningi sigcwele sibaningi ngapha eGoli yabo. yeah So nomuntu osethele uyakwazi ukusuka ekwazi ukubhuka indawo zokubhuka vele unehlobo eGoli kunabantu abaningi so ngibanga ukuthi eGoli Kodwa ngoDisemba safanele niqaphele kubhizi kakhulu. right njengoba ngicalela ke ikhulumo lalizwa hayi bafowethu ngifuna ukuyolungisa yona le cover le kodwa bephephile ngizobuya emva kwayo icover. Ayisilinde kabi webhuti silinde kabi Alright ngoba ngithi kuvala awuhleli into zakho nolungisa Ongifolo wabo. Akhohle uplans lo seceleni igama lami siyami. Okay mfowethu ngizobuya ngolokhu nje bafowethu ngizobuya ngolokhu besicela usifollow 8 noma ngo8 ngabo S8 ngabo 8 ya kumele nathi sihlale sikubhekile ya njengamanje uthi nje ngiyolungisa lesithombe lesi singaze singivunywe yo ya vele hayi ahluphe bafowethu nibe right baqala awuthi siyobona ukuthi niyawina Follow inkabi yakho lapho. awuthi siyobona ukuthi niyawina usanolukhu njani yabona lo mwino wakho lo sewusanolukhu njani manje uyaqala ke futhi hayi akunankinga bafowethu bengicela ungifollowe ngizonifollow akunankinga siyabonga. right Hayi siyabonga. Yebo. Okay mfowethu.